Mama kwenzekeni uzuhambe ngalenduku? Kusho ukuthi ngavele ngahlala phansi nje iqolo kwase kuba imlenze yombili. Kwaqhuma nje ngiyongena etoilet ngawa la ngemuva ngibambeke kakhulu la ngemuva. Awuqale phansi. Buqhume ukuphi? Kuqhume ngiyongena etoilet ngawa. Kwaqhuma umsipho omkhulu la ngemuva. Waphuma umsipha. Kwaqhuma nje ngawa phansi. Waqhuma umsipha. Wawa phansi. Ngawa awuphuma ngawona kodwa kwawa mina. Wawa wena. Yebo. Kwenzeke nini lokho? Ukuthi sekunenyanga ezintathu yesithathu lenyanga. Phakama ntokazi. Umama ngithi chaza futhi kwenzekeni kumama? Lalelani story. Wafika eqaleni wayokha amanzi. Wathi mayefika ethubeka ibhakede nje emnyango. Wathi useqhumile la ngamuzwe ekhala nje kakhulu ethi Qhume spinal cord. uqhuma nje la iqolo. Maqhuma iqolo sibuke lokho sithi simhambise kubantu nakodokotela. Kube liqolo lakhe nje. Odokotela bafike babonana. Odokotela bemuse sithombeni bethi akho lutho bethi nje right akanayo. Isithombe usho in x-ray. X-ray. All right. Sibuye kuthiwa akanalutho. Kodwa kwamanje kwenzekani ikuphi lokumhlaka? Yini into angakwazi ukuyenza? Akakwazi uhamba nje kusho kuyimela akakwazi ngoba sekuyiqolo na umsipha lo. Akakwazi ukwenzani? Uhamba nje. Number 2 akakwazi ukwenzani? Akakwazi ngisho ukuma akakwazi kwenza lutho. Akakwazi ukuma. Ngisho egeza uhlala esiturweni yonke into emsondezela. Yonke into. Nje kunzima nje kakhulu suka khona la enquthe endaweni nasensekwini. Lobuso bakhe bunani? Angazi ngathi induna ngazi. Okay. Yebo. Izwila ngithi bazalwane. Asimkhulekeleni. Lolu inyawo zakho mama uhlale kahle njengomuntu ophilile. Ngahlali njengesigulane. Jesus. Lolani izandla zenu zinomlilo izandla zenu. Beka mina mama ungasabheki phansi. Nawa lamafutha kamoya. Engwathela la kulezi inyawo. Nawa lamafutha. Njengoba ngikuthela ngalamafutha kamoya. Ngukhipha lento ehlele emzimbeni wakho bheka mine. Ngukhipha lento ehlele lapha eqolo. Nanso kuyaphuma. Uzoyizwa izonyakaza. Nanso kuyaphuma futhi. Ngibona umoya oyingcwele wehlele phezulu kwakho. Ngibona isilwane siyakhishwa phezulu kwakho. Nanso kuyaphuma lento. Nanso kuyaphuma futhi. Nanso kuyaphuma. Ngibona ingilosi eziwu3 zokulanda eboxini. Labo ulale khona ubheke phezulu. Nazo ke seyifikile zilivulile ibhokisi. Ziyakhipha wona nawo. Ziyaqhubula nawo. La kuphumile eboxini. Ngibona ibhokisi naliya lapha eceleni seli empty. Wena sewuphumile. Naku wena sebakumisa ngenyawo. Sewuyema. Ngibona inyawo zakho sezinamandla, zikwazi ukushaya phansi ukubhunya uthuli. Nazoke lezi inyawo. Bheka lezi inyawo seziyenyakaza manje. Kunento ephuma ko futhi, kunento oqine ephuma ko lapha eqolo. Kunento ephuma ko nasenhlizweni. Jesus. Moya wabathakathi. Yini igama la endawo lenisuka khona? Tsekwini. Moya wabathakathi basentsekwini. Ngaphinde nibuye. Bandla lithi amen. Beka inyawo phansi. Ngoba Jesus. Yeba uqonde. Iphinduko yakho. Jesus. Viewers Amanzi. all over the world, you are watching us from KZN Phakamisa isandla mama. Engutu. Ugeza lento engangijabulisi ngobuso bakho. Ugeza nomoya ukufa. Kamene lika Jesu. Thatha induku mama. Phakamisa le phezulu kanje le nduku. Eka phezulu. Awuphela usitshela uthe yini angakwazi ukwenza. Ukuma nje bengakwazi isidalo. Akwazi ukuma. Akakwazi isidalo ukuma nje 3 minutes usomkhulu kakhulu kuthi umile. Beka induku phansi. Thatha le nduku futhi. Balansa ngayo. Tondolozela ke manje. Ungilandele. Tondolozela ungilandele. Viewers all over the world,
the kingdom of God is not in the words only, but it is in the demonstration of the power and of the Holy Spirit. We are right here. We are right here. And wash your screen, wash your screen, wash your screen, wash your screen. Wash what is happening here. Wash what is happening here. She came here struggling to walk. She wasn't able to stand for 3 minutes. She wasn't able to stand for herself. Now she can now walk. Now she can now walk. Aha! Hey, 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 hey! We are right here in KZN. Siphi isandla kule nkonzo egameni likaJesu. Apostle, Yes. this is the lady that wasn't able to stand for 3 minutes. Now she can now run. But I want you to see the way she came here walking like. Ya ngifuna ukumbona ukuthi ufika hamba njani angambonanga. Ufika uhamba kanjani mama? Nancy walk, Apostle. Ufika hamba kanje. But just after the prayer, watch your screen. Watch what is happening here. Watch what is happening here. We are right here. In KZN. Emutu. Siphi isandla kwezweni. Shaya isandla uyalilisela. Hey man. Jehova shaya, Jehova listen. Jehova shaka. Jehova shikopo. Left hand. Right here. Right here. Emutu. Ngiyazibongela Yebo. ubaba uNdlovu. Ngavuka ngelinye ilanga ngivula iTV ngatshela umzukulu ukuthi angibhalele amafoni ngabambelela kuye ubaba uNdlovu noma ekhuluma ngithatha iglass ngibeke phambi kwami ngiyiphathe bese ngiyaphuza ngayizwela eTV ubaba uNdlovu ngaphinda ngathola inkosikazi yamakhelwane okuthiwa uMadlame egane kwaHlata uyangitshela ngobaba uNdlovu ngiyabonga kakhulu ngobaba uNdlovu ngiyawubona ngithi nami mhlambe ngiyokwenza ngelinye ilanga bengitshela baba uNdlovu vele ngaphakathi kimi ukuthi ngizophila mangifika kuwe baba Enophilile ngegama likaJesu. bengethembile baba ngiyabonga kakhulu baba kwenzeke nakwabanye lokho kwenzeke kimi ngiyamdumisa ubaba uNdlovu khulu ukuthi ungangena Bayaphila abantu. Bayaphila abantu. Hallelujah. Usephekelwa yimi Jehova, usephekelwa yimi Nkosi yami. Ngiyabonga mangembona ethwanyazela Jehova, ngiyambonga uJehova kweliphezulu. Umama wakhe. Ngiyabonga Nkosi. Umama wakhe. Ngiyabonga Nkosi. Ngiyabonga Jehova. Anithi amen. Umama wakhe.